Sanibonani balandeli baleli khasi. Lo okhulumayo ugogo udla ngamandla ojwayeleke ukusiza ngamaphupho njengenjwayelo. Ngike ngicele-ke kubalandeli bami ukuthi ungabhala ngezansi iphupho ofisa ukuthi ngihlaziyele lona. Khona abanye engingabophenduli kodwa kancane kancane ngigcine nginiphendule nonke ngoba nginikhathalele nonke. Namhlanje ngithanda ukuthi sibheke nje ukuphupha uphuzile noma singathi ukuphupha udlampunjwana phecelezi udakiwe. Ngifuna sibheke ukuthi lokho ngabe kuqonda ukuthini, kube kuyenzeka ukuthi uphupha wena udakiwe noma mhlampe-ke uphuphela umuntu omaziyo odakiwe, noma thiwa mhlawumbe umyeni wakho useyaxoxela ukuthi uphuphe edakiwe, nawe usuyamtshela-ke incazelo yephupho. Singabheka ukuthi-ke uphupha udakiwe-ke noma uphuza kakhulu utshwala. Lokho singasho ukuthi kuvame ukukhombisa ukuthi empilweni yakho kukhona izinto ezingekho esimeni. Mhlawumbe ulahlekelwe ukuyilawula izimo noma imizwa, noma khona isimilo sakhe silahlekile. Wena osuke wazi-ke ungahlaziya kangcono iphupho lakho ngoba ungabe wazi ukuthi uphupha le phupho leli isiphi isimo wena obhekene naso, noma osanda kudlula kusona, noma esizayo ozosibona uma usukusona ukuthi okay, okusho ukuthi leli phupho lalisixwayiso salento leni. Singasho ukuthi-ke kubukeleka izinkinga kungafaneleke kuzona, noma ukufana indlela yokukhohlwa ubunzima. Mhlampe-ke ukhohlwa khona ukuthi umuntu alibale into ade eqeda ukisho manje. Nalokho-ke kungaba-ke yileyo nto. Ukuba-ke nokudakwa okujabulayo ephusheni, lokho kungasho ukufuna-ke injabulo nokuzithokozisa wena ngaleso sikhathi, noma ukuphila ngaphandle kwezincazelo, kodwa futhi kungaba isixwayiso sokuthi uzibeke engcupheni kwabantu-ke nje normally nje into esijwayele-ke abaphuzayo ukuyomyala-ke umuntu uma ephuza ukuthi hayi bo ubheke ukuthi uphuza nobani. Uzigade lapho ngoba siyazi ukuthi lekujwayele khona ukuhlangana abantu abaphuzayo, hhayi ukuthi kujwayelekile kodwa kuyenzeka ukuthola ukuthi abanye besebelwa, abanye mhlampe sebelimazene sekuyinkinga. So umuntu ophuzayo umtshele ukuthi hhayi ubothi ubusujabulile, ubone ukuthi usu-right kodwa ubuye ngasekhaya. Nalapho sengingasho ukuthi-ke kuyisixwayiso leso sokuthi kumele uyigade ubheke ukuthi uphuza nobani abantu bathembayo-ke. Mina nje ngingasho emhlabeni ukuthi ungathembi nje umuntu, uzithembe wena ngoba umuntu uyajikelana. Ujikela umuntu okade umthemba akujikele, ngathi ukwazi ukujikela ingane yakwenu uyini kumuntu owumngani kuwena. Singasho-ke nala ukuthi uma uphupha-ke udakiwe kodwa uzizwa kabi, lokho kungasho ukuthi-ke uyazisola ngezenzo zakho, noma kukhona okungahambi kahle empilweni yakho. Njade ngisho ukuthi mhlampe singalinganisa ngani, singasho ukuba mhlampe ucabanga ukusha ngezimo ey'thile, noma ucabanga uphelelwe umcabango ngaleyo nkinga osuke ubhekene nayo. Kodwa-ke kusho ukuthi-ke ukudakwa futhi ngingakubeka njengokuthi mhlampe kwenye inkathi kungasho ukuthi kufanele kube isiqalo sakho esabusha sokucabanga kabusha ngempilo yakho. Mina ngingakuhlaziyana kanjalo. Singabona-ke nala ukuthi-ke ukubona omunye edakiwe, lokhu kungasho ukuthi kukhona umuntu oseduze nawe olahlekelwa ukulawulwa impilo yakhe, futhi lokhu kungaba nomthelela kuwe ophuphayo-ke. Kusho ukuthi kungabe-ke umuntu eselahlekelwe ukulawula impilo yakhe. Mhlampe ngingabeka ukuthi mhlawumbe umuntu mhlampe osephuza njalo, noma kuthiwa asaphuzi njalo kodwa uma ephuzile yabo ukuthi usephuze kakhulu, usedle kakhulu, uphuze mhlampe kwaze kweqa. Lowo muntu ungabe usuyabona ukuthi mhlampe utshwala
sekuyamhlula noma besephuzile umuntu ongayeki ophuza nje kuze abone ukuthi okay kuphele bona utshwala ngoba phela imizimba yabantu ayifanani kuyenzeka umunye mhlawumbe eyiphuzele mhlawumbe leyo nto embili ayiphuzele ukuthi usanele kodwa komunye noma angaphuza into embili ezikusenela kodwa aphinde aqhubeke. Lokho-ke kuyinto engekho right. Kushuthi-ke ukuphupha uphuzile kuya ngokuthi-ke usungabheka umuntu ongaphuzi inhlobo-ke nhlobo usungahlaziya ngokwakho kodwa umuntu ophuzayo-ke nawe ungabona ukuthi-ke shuthi uyisixhoxho sokuthi uphuza uzibeke engcupheni noma uphuza mhlawumbe uze ungacabangisisi kahle ulahlekelwe imicabango emisha ngempilo yakho noma imicabango yakho ethile ekumele ngabe uyayicabanga. Ngiyabonga-ke sifike ekugcineni. Ngicela uNkulunkulu-ke anibusise ngakho konke enikudingayo.